Uyangibona mina ngithola ipension grant. Lalela, le mali siyisebenzele thina, le mali le. Kunabantu ke manje abathi uma sesivotile, singakavotelanga le nhlangano le lekhona le, bathi ngeke sisayithola le mali yethu. Sayisebenzela kabuhlungu le mali le. Ngifuna ukunitshela namhlanje ukuthi yebona, mina ngizoyithola yami imali and angeke ngilivotele leqembu leli. Phela bathi bangena i-door to door, bathi niyambona Zuma, lo babe lo Ramaphosa, hamba, animfuni nini, hambani nifike lapha, nicrosse lapha ku-ballot paper, nithi hamba, asisakufuni. Hayi, buka la ku-green khona, gogo nawe mkhulu, buka la ku-green khona, kunemuntu obamba isikhali, nako-ke zasha. Yiko lokho. Uzizwa njani ekhaya uhlale nje, uhambe ungibabe ungumake, unganazuma wakho? Ufuna yazi ekhaya, elikhaya elinganazuma walo alihambe lifune uzuma walo. Yazi ekhaya nje kube nokuthula, kube nozuma. Ngifuna ukukutshela lo babe lo, mina ngiyakwazi ukuthi uZuma wake wangicashela amabhasi anama-toilet phakathi. Ngesikhathi sakhe bekuphanjana ekhathi, kunamarali ngapha nangapha, akusenzeki yonke lento le. Uzizwa njani wena uma uyodlula endaweni lapha kwathengwa khona amathuna, kwakwagujwa 1 million wamathuna kuze kuyongena bomkhulu nabogogo ngoba baceda imali ya-government? Uzizwa njani noma ungumuntu omusha? Uzizwa kanjani kugujele umkhulu wakho noma ugogo wakho? Mina-ke ngikhona, ngiyaphila and yami imali angeke baze bayikhiphe, bathi angeke ngihole ngoba mina ngavotela elinye iqembu. Elami ivoti lapha liyakhona, umuntu ofika litshontshe le voti lami le ku-voting station, walitshontshe lami ivoti la usuku lisekhona, liyomemeza le. I'm telling you, elami ivoti alihambe liyobalo. Ungalishontshi. Walitshontsha lami ivoti, liyomemeza. Walithatha walishisa, kuyosho i-South Africa yonke. Ngiyacela, ngicela elami ivoti libalwe ngoba la likhona khona liyokhuluma ngomlomo. Kunabantu namhlanje abahluphekiswa ukuthi bakhwabanisa lo muntu okhwabanisela yena ayokuhlala kahle, kepha wena okhwabanisile uhlupheka impilo the whole of your life. Ngiyacela ke namhlanje, akube kunokuthula eSouth Africa. Elami ivoti alihambe liyobalwa. Angifuni ukukhuluma kakhulu. Mina ngingumkhonto, mina ngingumkhonto, ayisisibongo sami sakwamkhonto, kodwa mase ngikhuluma ngeSouth Africa, ngwakankosi mina, nonke ningaphansi kwami. Nithi inkosi isikelela Afrika, mina ngisikelela Afrika. eAfrika Nkosi sikele, abasho ukuthi masilela sikelela Afrika kumbe sibiya sikelela iAfrika. Cha, ngaleli langa siyohlabelela sithi Nkosi sikelela Afrika, siyobe siwinile singumkhonto, yebo.